ingene ndumiswe. Akubhesa akubhesi. Akodwa Jesu silamlele uNkulunkulu ingene ndumiswe. Khona balamlelayo ngapha. Ingene ndumiswe. Angconywana la. Ingene ndumisweni. Ingene ndumisweni. Yabona ayikabi namandla kahle. Izoba namandla kahle uma abanye bengaqhamuka ngapha. Yebo. Bese bakhona abavela ngapha. Ufuna ukubona lo zosala. Ufuna ukubona zozosala. Abanye bazovela ngapha. Abanye bavela ngapha. Ngiyacela egameni likaJesu. Abanye bazovela ngapha. Abanye akusali muntu la. Ngaphandle komuntu ogulayo.
Jesu. Awulilisele. Akayisumlilise. Akayisumlilise. Awulilisele. Washa. Awubuke nje kuhle kanjani. Awubuke nje kuhle kanjani. Wena uhleli la. Akasenze sonke. Akasenze. I'll see it. Assist it. Assist it. Assist it. Assist it. Assist it. Assist it. I want that chance. I want that chance. I'll show you something to listen. I want something to see that up. I want something. Kala
Yabona namhlanje ngifisa simkhonze uNkulunkulu. Athi uyayibheka osendlini life ayithi uyayibuka kanje. Athi ngathi ngidecide wrong. Ayihlaba imoto ngokhiye izongena eDurban. Ake siyishale izandla ezinkulu.